Emakhosini. Umhlambululi, please don't forget to like and subscribe. Umhlambululi usebenza ngemvelo. Ikubuyisela emsamo, ivundlulule amacala wabantu abangasekho bemindeni yakini ukuthi masingalungisela bona ngoba abezi njengomoya omuhle kuthina. Njengoba sibona ukuthi abazalwane abayitholi kahle le ndaba. Kuthiwa amadimoni, yebo bangamadimoni up until silungise ama-mistakes abawayenza noma amacala abawayenza. Kungani kwamele makube ihambe ngama-favor lonto leyo? Makube ugogo uke waba yinurse nawe mzukulu ube yinurse uloku umzalwane kodwa uyakhona ukuthi hayi mina ngifuza ugogo wami. Yebo bathi kunokhokho wami owayeyinurse. Why only kwizinto zesilungu? Kodwa it's a story for another day. Ngeke ngiphikisane nomuntu omnyama oloku aphika umzali wakhe nomndeni wakhe. Kuyenzeka ukuthi emndenini kukhona umbulali nizoyisafarela into yakhe. Njoba ngihlezi ngisho ngithi uma ubulele emndenini noma kunombulali emndenini nibulele nonke ngoba mhlazane uthi uyolungisa ezikamoya noma uthi umKristu awukwazi kuba umKristu akusinto yokuthi sithi umuntu nomuntu man for himself. No. Uyalungisa icala lakini ukuthi bekuthwelwe. Uyalungisa icala lakini ukuthi bekuthakathwa. Uyalungisa icala lakini lekhesi. So ukuba kwiChristianity nokuba kwimpilo kamoya yesintu indlela yakho nokulungisa nje amacala. Not ngama-favors. Kukhona umKristu engimzwe akhomenta athi ilobola has nothing to do nedlozi. Bona ungazenzi ihlanya ngoba kunzima ukuthi ubuyele esikolweni ukuthi uyofunda. There is no way ukuthi manje ukuhlanganisa idlozi ilobola. Akusukuhlanganisa laba abaphilayo. Ingakho namhlanje maniyenza isilungu namhlanje niphelelwa imishado because of niyenza isilungu nizitshe ukuthi nihlanganisa imindeni ephilayo le khohlakele ongazi nokuthi lo malume receiver lo lobola ufisela into enhle noma uyomosha umshado wakho na. Oh anti abalilizelayo namhlanje kodwa edlozini sikhuluma abantu abazokutshela ngeqiniso. Ingakho sithi mawuzoyenzela idlozi lazi ukuthi uligezile isimo sedlozi lakini li right na. So kubi ngaleyo ndlela leyo. Ingabe kungani abantwana bafa kangaka? Kuthiwa umuntu ongasekho nanoma ngabe uyingane ushonile kodwa kungani nibulala izingane zenu? Ingane ezithargeted imimoya le ekhona manje imoya yeyithwalo imimoya kuphume inamba nisho kushiwo njalo ngithi kuphume inamba kwa devil worshiping noma kwa moya omnyama kuphume inamba nezithwalo yonke into buthakathi kudingakala igazi labantwana. And abantwana abatargeted yilabantwana laba abumama babo nabo baba babo babathakathi. Nibhizi nithakatha abantwana babantu isono sakho ingane yakhe iyabaleka counted. Okunye nenzani lento enginikhuzela yona njalo nithakatha amadoda anganishadile. Ngisho nekushadile ngenxa yomuthi bakhawunteka abantwana beni lapho. Le namba ephumile edimanda amagazi abantwana labo bayabaleka.
abantwana abangazange bahlanganiselwe ini idlozi, abantwana abazali bavele bazenzela bona labantwana ngenxa yemithi noma bakheja amadoda noma bakheja abafazi. Labantwana laba abantwana abangenalusiko ku-targeted labo bantwana. Angijabulanga ngizoba ubuhlungu ukuthi soze siyibone lento. Abantwana ba-too available for ukubulawa. Iyenzwa yini? There's no way uthi uwumama wena usetshwaleni usebumnandini abantwana into enizenza abantwana right now khona umntana ayinelwanga ngisho ibruko, ongayenzelwanga ihomework kodwa umama wakhe uyi-2K. Ungambuza ngomuntu wesilisa, hayi angahlala acoce nawe ungamtsheli ngomntana. Abo baba namhlanje nichamile nashiya kunjalo. Leyo ngane izawuzibona. Le ngane zifa ngenxa yethu bazali. Ake siziblame thina. Ningablame ababulali. Ningablame ababulali. Kumanje u20-year-old kuba nzima ngisho nanoma uthi uyambolthela uyamubela ngoba wazi ukuthi uyabuya noma. Ukholo lwethu luncane, asinasikhathi for ukuzithola simamela umoya ukuthi uthini. Njoba ngikhulumile ngendvelo ukuthi iyashaya manje ngezenzo zethu. Ingane ziyahamba and sishaywa ngazo ngoba isona isifundo esikhulu ukuthi namhlanje ingane yami ayisekho. Ngiyakukhumbuza manje ukuthi remember wawona wazithola unengane ungashadile naka konke still waphila impilo yestradi wangafuna ukulungisela lengane. Ingane zithu available for ukufa, so zilungise. Asichange indlela okukhulekisa ingane yakho engalawuleki namhlanje. Ziblame ukuthi ya ngempela lesenzo engasiyenza kuba bakhe ngaforced ukuthi kuze kube nomntana manje. Yes bazokupha umntana kodwa bazocakekisela umntana uzoza ezingathi we-curse. So asibuyele siyokhumbula ukuthi ukuze lo mntana abe khona, lo mshado noma i-relationship ibe khona kwayenzakalani, ngazala ingane ezinjani manje. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.